everyone, hope right kula kuhamba kahle. So uMthandeni useveze ukuthi akahambisani nalento yokuthi kuxoshwe amaZimbabweans kanye namaSwazilands, amaSwati. So ke ngicabanga ukuthi inkulumo yakhe iqhamuke emva kokubona bona-ke abantu bokufika beshawa bonke, bexoshwa bonke nje abantu bokufika, okuyinto eyenziwa ungizwe enodlame kakhulu. So-ke uMthandeni unxuse bona-ke ongizwe-ke kanye nabanye abantu bala eSouth Africa ukuthi abathethelele wona amaZimbabweans kanye namaSwazilands ngoba abantu abafana nathi abazona iy'lwane. Le nkulumo yakhe-ke uthe, bafowethu naseZimbabwe, Swaziland kuphila abantu abangazona izilwane. Inkinga lapha iqala ngama-Nigerian adayisa izidakamizwa nobugebengu. Wase ephetha ngokuthi-ke laba abafowethu abanye abathelwa ngamachaphazelo nje. So-ke guys, ngale nkulumo yakhe-ke uyaveza ukuthi ngempela akahambisani nokuthi kuxoshwe wonke umuntu nje. Uma ungalona i-South African nje uyaxoshwa la eSouth Africa. So uyaveza ukuthi nje akahambisani nayo yonke leyo nto. uMthandeni uyawathanda amaZimbabweans kanye namaSwaziland. Kuke kwavela-ke nokuthi naye ungizwe nayo-ke wakusho lokho, kwaze kwathiwa amaZimbabweans abesehlele ukuthi amhlasele. Wase ejika kungizwe naye washo lento eshiwo uMthandeni ukuthi abantu akufanele baxoshwe. Ungizwe waze wathi-ke abantu akufanele baxoshwe ama-Nigerian kanye amaCongolese. Abantu baseNigeria kanye nabantu baseCongo akufanele baxoshwe, not abantu baseZimbabwe, not abantu baseSwaziland. So-ke iy'nkulumo zabo-ke ziyahambisana. I hope ukuthi onendlebe-ke uzwile, nongathandi-ke ukuzwa naye onombono wakhe akakubhale i-comment down below ukuthi uma ukuthi uMthandeni umbona yena ebheda. But-ke mina-ke ngokwami umsebenzi wami sengiwuqedile. Sivala la ividiyo yanamhlanje sibe ngqi. Really hope ukuthi enjoyile ividiyo yanamhlanje. If enjoyile, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button. And mina-ke I will see you in the next video. Bye.